Next Africa. Bheka Yebo. Oh, kuphelile ngami manje. Akuphelile. Awu. BK. Tata. Sanibonani wengane zakwethu ake ngimele lapha futhi nginamukele kwi-channel ehamba phambili inkezo. Mina ngane zakwethu ke ngiyangumfeza ngituthu ngakho malo bathi ilast bona makumede mhlabe mangabe usemusha kuleli khasi ngizophinde ngicela usubscribe ungakhohlwa ukukhomenta nokulike kanjalo futhi nokushare ke khona okukhulu kunakho konke. Wengane zakwethu sekulu double thinda lapha insizwe ngasekho emhlabeni engumsakazo ukhuze FM ubheka uBK uPrince wakwamchulu sokhumbula ukuthi insizwa kade beke endlini nayo ukugcina izolo engalusuku langesonto laphana ke ekhaya empangeni lapha nokuthusa abantu abaningi kakhulu indlela bekwenzeka ngayo nje abantu bancomile impela ukuthi ke impela ngempela ihambe kahle inkonzo yokufihla kwakhe ubheka umvuka mchuno okunye nokunye beyanconywa lapha kube kuhle kodwa ke kulesithombe ngisibonela sishayine ezinkundleni zokuxhumana usisi ekade eshiqazile lapha nokanye ke efake impahla ezincane ngane zakwethu sokhumbule ukuthi ke mangabe kusemgcwabeni ngokwesiko lwakaZulu kuyahlonishwa kuyaye kuzothwe laphana ke kuhlonishwe nje lelo suku lolo kungabe sikufihla ngalo umuntu osuke eshonile ke nanendlela yokugqoka kuba nendlela yokugqoka laphana lusisi nje kuqaphelekise laphana ukuthi ke engathi akabanga nayo inhlonipho yanele iyokuphelezela laphana umfowabo ubheka umfoka mchuno njengoba uzibonela esithombeni uyasibonela ukuthi le ngubo ayigqokile inde kangakanani laphana wengane zakwethu angazi mhlawumbe ukuthi wena ngokubuka kwakho lesithombe iyona ndlela efanelekile ukuthi kuqhokwe ngayo mangabe uphelezela umuntu okanye mhlambe uzibonela mhlambe ingekho inkinga ngalesithombe lesi ake sihlale comment section ungitshela ukuthi wena luthino lwakho ngalolu daba. Mina ngathi ukuthi ngelasibone sengiphuma nje nyanthembiso ngiyabuya futhi nezinye izindaba ezilandelayo kwivideo elandelayo kwakho subscribe nibe nosuku olumnandi ngithanda khona.